Sanibonani nonke enitheni abanethuba nabukela na iTV sithi sikwi Debate Network la esikhona njengamanje. Igama melisiza ubonga usumfowami Nomiya owale Friday ke uzohamba nensizwa la azokhuluma nayo, afuna ukwazi ngomsebenzi wayo. Mfowethu, sawubona. Mfowethu, ngiyabingelela mfethu, nginibingele egameni likaJesu, sawubona. Amen. Insizwa ke sikhuluma nayo, sicela ukwazi ubani wakabantu, bayayazi abantu, thina siyazi. Igama lasekhaya uSibongo Kwanda wakwaNyangiwe. Mase ngikhula ngiphumela emphakathini mane ngabizwa ngoJumbo. Kuyilona igama engenzwa ke lemculweni. Mase ngihlele nezinsizwa nje kanje njengoba sila workshop. Yebo, photosynthesis ushuna mashuna nowashuna washuna isilwane. Unangu nangu sicefe sempahla. Kunjalo nje mfethu. Ubani owathi umnsizwa buke emakholweni? Ubani owathi umnsizwa amakholwa wanabo? Sewuyizweleke, mina bengingamazi ufontoza lowo. Bengazi ukuthi uJumbo nje kuphela. Mfowethu Jumbo, kunomsebenzi namhlanje esiphezu kwawo. Uthini mfethu ngalo msebenzi esinawo namhlanje? Mfowethu, ake ngithanda ukubonga, ngibongele isizwe samabhinca ukuthi sisayibambile kuze kube la. Ibhola liphethwe amabhinca mfowethu. Ekuyinto ejabulisayo kakhulu leyo, siyababongela kakhulu. Bese mfethu ngize kubahubhe. Mfethu, namhlanje ngicabanga ukuthi kuyayiprove ukuthi ubahubhe i-legend manje. Ubahubhe usesebenze kakhulu, masibuka abantu bephume kanje bezokwathakamela nje umculo kamahubhe omusha, kuyasijabulisa kakhulu, kusho khona ukuthi izinga lakhe liphezulu kakhulu. Futhi sibona nento enhle, sibona abaculi esiqala ukubabona la ibanikeza ithuba, yaze yayinhle into ayenzile ubahubhe. Kunjalo, sinami namhlanje lensizwa bafowethu inomsebenzi omningi kakhulu evama ukwenza, engicabanga ukuthi ibuye ibe umphathi. Kuyiqiniso, ubuye umphathi? Ya, iqiniso mfethu, ngiphethe iJumbo Communications enabaculi nje aba abakhulu, engeke ngibambe mention amagama, but abantu bangibona ngihamba noLungelo Hlongwane. Siyamsiza nathi lapha eJumbo Communications, ibambisene no Top Class Productions la ngiphethwe khona. Bakhona boMpume ehlabisa, khona uSiphe, baningi nje abaculi abakhona engicabanga ukuthi uNkulunkulu usibusise ngaloko nje, esimbonga kakhulu ngakho. UJumbo uthi unabaculi abaphethe, uyokwenzani eCalvin City? ECalvin City mina ngokweseka umngani wami. Oh, okay. Ukhuzani mfoka Mpongose, indlamu lenze intombeni, indlamu lenze insizweni. Uhlanganisa abalandeli bakhe naye kanje. Uthi uzobaculela kade abagcina. Sizoshaya izandla ke thina, umsebenzi wethu ukuthi masibona into enhle sishaya izandla. La osibize khona wathi asoshaya izandla njengoba hubhe yafika uJumba azishaya izandla. Biziwe futhi eThekwini, ngikhona ngiyoshaya izandla eGoli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuphakamisa lamadoda. Angathi nje angaqhubeka ababeke phezulu kakhulu. So besikhona lapha ya eGoli, ma Blue Nation. Niyazi ke masekhona uJumbo, izandla phezulu, izandla emoyeni. Uthatha lo mkhuba ukuthi ucule zonke ingoma zabaculi, uwofundisa obani lo mkhuba onzimanye? Mfowethu, ake ngibongele nje abantu ababuka umculo nabathanda umculo ukuthi bekhona iciko elinje elingayifihlanga into eliyenze e-studio njengami. Ngicabanga ukuthi lokho engikwenzile kuyinto eqala ukwenzeka, ukubonakala komculo ejabule ecule ihubo lomunye umuntu ekhombisa ukuthi abaculi abayizona izitha. Ngambonga uNkulunkulu ngalesi sipho angiphe sona. Ngicabanga ukuthi abayithandayo into enhle nabayibukayo nabawulandele kudala umculo bayabona ukuthi uNkulunkulu wayenzani mayivusa umuntu onjengoJumbo ozokwazi bahlabe ahlanganise ihubo libe lodwa lijabulise bonke abantu. UJumbo abaningi bathi uculisa kaSifiso Ncwane, uthini wena? Baqinisile. Uculisa kaSifiso Ncwane, ubukele kuyena uSifiso Ncwane? USifiso Ncwane ngibukela kuyena benoma wami ngokucula. So but ngibukela kakhulu kuSifiso Ncwane because yena umuntu oprofessional, engicabanga ukuthi wonke umhlaba uyamazi, so mabebona mina bangakwazi ukuyibona imisebenzi yakhe ayihambile emhlabeni. Angikwazi ukuyiphika imisebenzi kaMfoka Ncwane uFingers, ngeke ngiyiphike mfowethu. Mhlawumbe abanye bangaphikayo ngoba ke umhlaba unje, but mina ngiyavuma. Sengiyavala bafowethu, ngicela nimukele laphana, ningalenzi iphutha bafowethu, subscribeani, nilandele wonke ama-channel. Na uJumbo unelakhe ipage, uzolisho mayiqeda la. Engifuna ukukwazi ke njengamanje kukodwa, kukodwa engifuna ukwazi njengamanje ngoJumbo ukuthi yini esoyilindela emsebenzini wakhe. Silindele maskandi noma silindele gospel? Mfowethu, i-album kaJumbo isiphumile ngoJanuary. Iphume ngesikhathi nixabana nihlukanisa unyaka. Yase iqhamuka ke yona njenge piece. Yaqhamuka sethi uma kunguwe, okumsebenzi engisawupromote kusezofikelela ebantwini. Awukwazi majumbo, nxa sefethu ukuvimba, awukwazi ukusinonisela, awuphinde khona lento oyishilo. Okumsebenzi le ethi uma kunguwe. Uma kunguwe ke, uma kunguwe, uma kunguwe wavusu Lazaro ethuneni, baba nami ngivu usena. Ngiyabonga kakhulu bafowethu uJumbo sinikeze okay okunye ke ongasithembisa khona mfethu singakulindela nokulandela enkundleni zakho kuxhumana nakho konke mhlawumbe la nginqamule khona ubusafuna ukusho mfethu. Mfowethu ngithanda ukukusho kakhulu ukuthi abantu abaqhubeka babukele le channel akuyona i-channel yochuko, akuyona i-channel yokulimaza abanye nokwenyusa abanye. I-channel nje letha indaba emphakathini ekunikeza izinkulumo ezinohlonze. Abantu ngicela bayifollowe abafowethu nje laba niba niba nibabize noma ikuphi la nihlangene khona. Bathatha iy'ndaba ezinhle bayiphakamisa phezulu, baphakamisa ama-shows wabantu, baphakamisa imisebenzi yabantu. uNkulunkulu akanisikelele bafowethu, siyanithanda kakhulu, soqhubeka sisubscribe nathi. Sibonge kwinsizwa uJumbo enomsebenzi omkhulu ekwazi ukucula ngendlela eyisimanga. Mfowethu mina umsebenzi wakho ngiyawuhlonipha ngalendlela yokuthi indlela ocula ngayo nangendlela osiculela ngayo thina siyakwazi ukuthokoza. Uyabona nje uzobona nje bonke labantu balinde wena. Mawungena la njengamanje isilwane isilwane iyaziplana ngozwa ngaphambili ngozwa sekufika ingoma lapha phambili. Kodwa mangithi mangithi nje wena Nkosi uyazi. Ah ngisuke sengifaka i-pin code yokujabula. Basuke yawusho mfowethu awusho. Kwenzakalani mangingekho nisuke nini nibanjwe yini lento ningajabuli kanje. Jumbo sizokutshela siyisizwe ukuthi kulungile. Ngizokutshela ngelinye ilanga ngoba namhlanje kuzosuke kuthiwa ngichemile. Bafowethu siyabonga. Amancoko, amancoko, amancoko. Asilandele iDurban Network bafowethu, ila nizothola khona zonke indaba. Subscribe akuthathi ngisho ishumi, ngisho ini ukuthi nje inkinobho kuyobe sekwenzeka. Umelisisi Bongo Swami Nomiya usehla ngobonda njengesicabcaba. Danko.